Ubingelele mbukele ngiphinde ngamukele kwesimanzonzo sekulethe zona ke indaba ezifika ngaso ke isikhathi umlandeli kumculo wamaskandi ke ugxeka uKhuzani kanye naye ke lapha ke uThibela ngokuqhuquzela ke udlame lapha ke emculweni ke womkamaskandi njengoba ke uKhuzani ke naye ke lapha ke uThibela beloku begolombe njalo lapha ke kuyena ke umthandeni befuna ke ukumthuka noma ke engenze lutho ke yena ke lapha ke umthandeni awuyizole ke nangoke umlandeli umculo wamaskandi ke echaza kabanzi ngokwenziwa kuyena ke uThibela kanye naye ke uKhuzani. Siyabonga. Bafowethu niyaphila, umtshali edumbe lo okhuluma izinkulumo ezakhaya. Yazi ngiyayibuka nje inkinga eziningi la kumaskandi. Angeze iphele. Kusho abalandeli bengaba madlela ndawonye inkinga iphele kumaskandi. Kunabantu abawu2 okungama big instigators of division la kumaskandi. UThibela noKhuzani benza ngayo yonke indlela yokuthi umaskandi uhlala uneyinkinga nezingxabano ezingenasidingo. Lo muntu abamhlokolozayo usekhombise angazi iminyaka emingaki ukuthi akasabanakile ngempela, but still basaqhubeka bayamhlokoloza. Sebehamba ibanga elide kulokhu ngoba bagcine bethatha ingoma kaSminoff bahamba nayo baya ku-YouTube bafike bavula i-account bathatha ingoma kaSminoff bayifaka khona, bathatha imali yabo bayinikeza uYouTube ukuthi akhuphule ama-views kuleyo ngoma leyo. Yaze yawusha imiliyoni ngemali yabo ingoma kaSminoff bayithathile, base bebuya bona bekhanda ama-post bathi uSminoff uthenga ama-views kwaze kwaphuma i-statement sokuthi ngonyaka ozayo ukugcwalisa ngeke kusaqashwa ngama-views ngoba yathengwa. Hey, hayi kunzima bafana bakwaMpongose, angazi ukuthi umaskandi nifuna ube njani, but ekumele nikwazi ukuthi yinini eningcolisayo la kumaskandi. La kumaskandi abaculi bayazwana kakhulu, abantu abangama-perpetrators we-division uKhuzani noThibela. Ngibone ngazathi ke sebedonsa ufa labo bayamfaka kulento. Hey, kuyoba nzima kakhulu ukungena kwafa labo kulento njengoba vele nengoma yakhe ingadlala dlale kahle laphana, kuyoba nzima isefuna ukuyifaka kulento. Akabo babuza abanye abantu abebengaphansi kaKhuzani ukuthi izinga labo lenze njani uma beqala besondela kakhulu eduze kwedinqa. Labo bantu labo umkhulekelwa kanye neBonfree uSikweletu. Izinga lehle kakhulu mabengena ku-IGP. Sebeze baphuma manje uzobona ngonyaka ozayo bazoshaya enye ingoma eserious kabe nenkosi phakathi. Bazophinda futhi balaleleke ne-recognition bazoyithola, even imicimbi bazoqashwa. Lo muntu uyingozi, ningayisondezi eduze kwakhe kakhulu. Antshela, ningasondeli eduze lo muntu uyingozi. Uyena owenza sure ukuthi hlezi kunezimpi la kumaskandi, uyena owenza sure ukuthi hlezi kunamaqhinga ukuthi abaculi baxwebhane la kumaskandi. Qhwejwana ngebhola, qhwejwana emcimbini, abanye badlala early, abanye badlala late, abanye bayaphinda mabedlala early, abanye abaphindi. Uyabona hlezi kuneyinkinga nje igama lakhe lisuke likhona. Makuneyinkinga ezikhona kumaskandi kunegama labo phakathi. Khuzani noThibela. Those are big instigators, perpetrators of division kumaskandi. Sebeze bawuhlukanisa phakathi umaskandi bathi khona umaskandi ngqo, khona umaskandi angazi umaskandi pop. Uyabona amagama afike nabo lapho. So abantu abanye abasafuna ukungena emculweni baqaphela wona bayingozi. Bengisika nje kwelijikayo kuphela, angilwi namuntu futhi angifuna ukuthukwa, angifuna ukutrenda. Bengisho nje ukuthi abantu abayingozi kakhulu la kumaskandi ababhebhezela udlame nababhebhezela izimpi. Lokhuzani ke wasabisa nje emalangeni wathi njengoba abalandeli becula ingoma ngamthandeni laphana kuzoba njani abalandeli bakhe mangabe sebeyenza lento akuze ukuchitheka negazi. Yabo
kugqugquzela udlame lokho because abantu babecwela ingoma kaMthandeni ngoba iyona ibitrend ngaleso sikhathi hayi ngoba nakuba benenkinga naye. So la kumaskandi uma ngabe kukhona inkinga ekhona ama perpetrators kusuke kuthibela kanye noKhuzani bafowethu bakaMpongosi iyekeni lento sesifuna manje umaskandi ube munye so uphushe umaskandi umunye wephambili asafuna ukuthi kuma competition umaskandi ucompete nomunye umaskandi akube umaskandi namanye amagender sesifuna manje ukuthi umaskandi uye phambili umaskandi recognize South Africa umaskandi sifuna uyongena ko channel O manje uyolwa khona so indaba yokuthi umaskandi usacompete wodwa yaqhojwana isebenze iyekeni bafuna lento imbi ngicina lapho kodwa manje safuna ngiqhubeka kuningi ngizokusho awukhumbula wethu khumbula wethu usahamba kahle izinto sakuhambela kahle izinto kuMangcobo uye lo sebhed uMangcobo uye lo ngasakufuna awukhumbula wethu